to Sally Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soapy Stories, and namhlanje sikhuluma ngeskim sam guys. Yo, usazoshuba for uMapitsi guys. Abantu bebeyibuza bethi how uthi boss usamxola nje kanjalo uMapitsi bamove on kanjalo after yonke leya drama ekade yenzeka. Aye guys, it's about to go down. It's about to go down. Into ebuhlungu kakhulu noma into ke ebuhlungu ukuthi boss ukuthi ke usesebenze kanzima bakithi wazi wakha ne double story house. Manje uyabuka ukuthi hayibo mangase kuthiwa ngaphela ngiyamdivorce uMapitsi kusho ukuthi kofanele ngilahlekelwe umuzi wami kahle nezingane zoba stranded kuthiwa mhlawumbe kumele ihambe uhlala noma wazo zisencane basencane phela alright basembancane kakhulu ukuthi bangahlala noThibhusi. So ushuthi ubheke leyo nto kwathi no hayi angidivorce akazohlala nami kanti yo guys namhlanje it will be revealed ukuthi uMapitsi kusazomshubela ngempela. Uyabuza kuMapitsi mayibuye ukuthi okay Thibhusi ngizolala phi ke ngizohlala kuphi ngizolala kuphi wathi awungazubuze uzohlala ekhaya komsisibhetha wena phela uzohlala endlini kaSisibhetha uzolala khona unini kahle usunini uzoyihlalela lapho yibo. And people were like, hi, bo. Yeah, we didn't see this coming. So, uThibhusi ufuna ukumhlukumeza ngendlela ukuthi ke uMapitsi kuze kube uyena othi yazini ngiyaphuma kulomshado angifune 50% angifuni lutho ngiyaphuma nje. So guys, we are waiting patiently to see ukuthi le story sizo unfolda kanjani ngoba wow ngapho uMapitsi thiwa kabelethe ingane ahambe yosebenza kwaMaputla supermarket. The whole presenter yakuBerry FM guys bathi ayeke umsebenzi ayihambe nje iyosebenza supermarket. Yo guys, what a downgrade. What a downgrade. Kusazomshubela nje uMapitsi and kubhlungu yazi kubhlungu ngempela but ke ayike into esoyisho bakithi uvuna ke akutshalila nkiri yena urile DJ Thomas wamthabisa wamrata unyaka unamela thaba abuthe bathu bobuhle khuri yena. Hey guys ningahleki isibhede sami Nkosi yami yazini ngiyahlanganisa ngiyazama. That brings us to the end of this video. Leave your comment below and share your opinion. Bye.